uNkulunkulu akakulona uphile kuphusha uphumelele upastorate. Ukube ngifana ukuthi ke kuphela ngisisa uyimember kusongo 9 ekseni ya 5 ntambama Monday to Friday kuphela awungathapha. So bengile zonlana. Amen baba. Njalo ngicela ukuza kuchaza ukuba imoto emhlophe. Akachaza ukuthi imoto emhlophe uyayithenga, uyayiphiwa, ipake egcekeni, ipake emoli, ipakile, uyayi-driver njalo njalo. Kodwa ke this is just to see noma ukubona imoto emhlophe kuphela nje. Ngake singakusho. 1. Isikhathi esiningi uma uphupha imoto emhlophe uphawu oluhle uma imhlophe. Ngoba lokusho ngenzeka noma lokusho lindela inhlanhla nenhlala kahle nenqubekela phambili kanye nje nokuphumelela. Abantu abaningi make baphupha imoto emhlophe usuke kuzoba nenhlala ezomehlela, suke kukhona ozoletha inhlala kahle, suke ezoba nenqubekela phambili enhlelweni zakhe noma suke ezophumelela. Number 2, ngokwesintu uma kwenziwa uphuphe imoto emhlophe kuwuphawu oluhle uma imhlophe imoto, ngoba lokusho ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi ke isidalwa sakho sihle futhi sihlambulukile. Ikakhulukazi ke uma kuthi ke usanda kusebenzisa izihlanzi ezimhlophe, ngabe uyagquma noma uyageza, okanye nje uma kungukuthi kade ke wenze inhlambululo. Abanye abantu uma besebenzisa imithi emhlophe begquma begeza begquma banokuyibona ke imoto ezimhlophe, kukhomba ukuthi le mithi noma lezi washo zimhlambulule zimgezile kwagezeka lezi idalo. Omunye futhi kungenzeka kade eyempophomeni esihlambulula khona noma eyizibeni noma yolwandle ephulile ephulile silikhomba ukuthi lento yenzile ikusebenzele. Kodwa ke asibheke number 3. Yenza ukuthi umphupha imoto kube uphawu luma imhlophe osolufika empeleni. Kungenzeka uNkulunkulu uzokubonelela akubusise ngemoto noma ke insiza ezibalekile ezizokusiza ukuthi uphumelele nempilo ibe lula. Omunye umuntu uqale ibone umuntu ephupha isibonakaliso semoto azokuphumelela ukuyithenga ngoba liqhamuka i-offer yemoto that will be able to afford empeleni. So ile moto usho isiphiwo ngoba noma isibusiso ngoba kuvele wayiphupha baqaqqa nayi imoto sibaye bakufonela bethi indoda nayi imoto sabunika la uzokhokha kancane noma ke hayi nayi imoto is very cheap yabona. So kodwa waqala ukubona kuphi iphupha lisaba khona ukubona imoto emhlophe.